hayi nakho niyabona nina weJojo nini le ndaba yenu yo-Facebook izonenza itabane nini. Hayi bo we mnganami ungathi uFacebook wehlula mesukhuluma amanyala we. Hawu waJojo hoyo amagalelo okweyisa asegoqoshe sungizela ngejwayelani yabo Jojo indlela esungiphendula ngayo angiyithandi we mnganami wena kufanele ngabe nje uyasho ukuthi unomona awungengani ngitrend utrende waJojo phela ngikubone kahle izolo wena kusihlwa uphaka iplate elikhulu lokudla intaba yaseDubai kanti wabhala ngamagama amakhulu wathi wena udla amasende usudla amasende wena we mnganami phela mina izolo ngikade ngidla ubrinjolo ubrinjolo ngiyawazi amasende ngiyawazi wena uthe udla amasende wena we mnganami yazi laphana go social media ubrinjolo baba ulontuza as amasende so mina bengikade ngishaya i-punchline hayi akho punchline la wena vuma nje ukuthi uyadliwa uyabo awunama black usuyayinyela nje uhamba uyanye nje bakuqedile wena ngesende we mnganami ungazongidakela wena ungikhulumela amanyala we mnganami ngiyacela bandle ngicela ungichathe phela ungilaphe mina ngikuchathe ngibona hamba la George sohlangana isikale thatha zakho zonke siphume sohlangana ebale phela ngelusa mina ngakulele Hey, kusazana. Kaphela. Mfundisi usogondela ikhanda usobamba i-8. Wadlala ngayo umntaka Stefan. Inye nje kuphela into engiphoxayo la. Yibe yakho kuhlangana kanti le ndawo ayikufanele. Ifanele bamfundisi. Bo ikhona impuphe le endaweni efanele ukuhlala la. Hayi wena. Phela wena uyinkanyezi engikhanyiselayo nje. Ngikhanyisela ndlela mhlawumbe. Hlela zonke mntanami. Yazi usofezukana bawena. Hayi antazi mina. Lalela ngikutholela ilitoho phela baba. Uthi usebenza nje kancane. Amen baba inkosi kubusisa. Umsebenzi onjani lo mfundisi? Uyangazi ngiyinceke ehamba ishumayela izwi lenkosi. Yonke le ndawo manje ngimatasa. Hayi. Ufuna nami ngikhuleke nawe mfundisi. Kodwa mina ngizongena mase qoqa umnikelo baba. Unamanqoko namhlanje kanti ngifuna ungiklinela nje lapha nje ukuthi ungiqhakazisela nje khona yabo. Kanti ngikunika apha. Ngiphakathi mfundisi yo imali ave ngiyidinga. Kanti kuna ama benefits ke ukusebenzela inceku uyakwazi nawo daba. Kanti nekhothi ufika lapha kwi mini bar fridge nje. Uzobona ukhona ubanda upho. Uzokuthi wehlisa umsebenzi. Kanti lapha endlini ukhuleke nje. Wenze noma yini oyifunayo. Noma yini mfundisi? Ngisalapha kaMamthini uqala yabo. Usoshumayela lezwi lenkosi. Ubambe nawo okay. Khona uzomuqala usebenza onikele khona. Hayi uzongifica phakathi ke mfundisi endlini yakho. Mnandi na umazi ufica endlini yami. Amen baba. Amen, amen, hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen, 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 hallelujah, amen. So siyathanda. Awu nami ngiyakuthanda mama. Ize nje nobusa didekela ulala nobafu nje. Angaqedile yazi. Wena ukuyibuka esibukweni? Awuhlezi kuyibuka mama. Uthi yazi uyafana ke noSobisi. Shothi nami ngiyakuthanda. Awu. Kanti mama yini lozama ukuyenza ke manje futhi? Awu nginithanda nobabili kokufana futhi. Hayi. Asiyakwazi lokho mama futhi ngihappy mina. Ngabona mina leyo nto mama eyangilimaza mina because lo mthetho uGoliath mina nguDavid eGamereni. Imaki eyami edliwayo. So ungangilawuli bandla. I think I'm pregnant. Obviously yasokisika hayi. Hayibo yakho phuzo. Lalelani ngidinga 250 for check-ups. Akulungile mama sokuzamela mami. That means it should be 500. Hayi banabili. Kanjani mama ngopress into eyodwa? Anginibophise ngithi ngingilile. Uma kancane mama sozama manje indaba le nto manje yazo. Yela win. Yela win babe.
my baby sohlanganela wini. Hayi wazakhululeka bo umbhedeni ongcwele. Mama yazi nawe kade ubhizi mfethu lana yazi. Yini manje? Hayibo, wenzani njalo? Mama lalela ngifuna sizame something new nje mfethu. Ngifuna sike sicoshumane embhedeni. Jothi ngisemsebenzini mina. Sothi mangena umfundisi lami. Mama sheshisa hawu bethu. Kodwa George. Shesha mama. Ngephuthu manje sheshisa mama. Sheshiseke nawe. Shesha mama. Kasongo yeye. Mombali nanga. Kodwa mntana Stefani yini nenza ngemphethe noma ungcwele? Mfundisi yini kodwa ngoba phela mfethu waphazamisa bengakoqedi la. Wena manje bashipile. Uqedani. Nenza umanyala emphethe noma ungcwele. Ola mfundisi wena sengazi noma yini la. Iyona ke noma yini yami. We mfundisi awuphume ngempela phela umtshela. Shut up la bashipile man. Bongekho uqasha lo muntu man. We mfundisi angini yonke imithetho nemiyalelo omnikeze yona ngiyazi. So awukho nowodwa nje usuphulile. Anophulile. Ayikho nenzani emphethe wami? Lomphethe ungcwele manenza amanyala wena. Hayibo we mfundisi awuthi ngisheshe ngikubalansise la real quick. Wena uthandazela imama la ubhonyela le ndlu le yayingasekho ngcwele. Ngabona ukuthi i-bluetooth iya connect. Wehlisizwe nafana. Sizokuzwa umakhelwane ngalento eshoyo. Qhubeka ngeke niqedeke ke. Ewuda mntaka Stefani. Otshela into yakho man iyeke ukushipha lemphethe nami nginuka indloke phela manje. Awuphume ngempela mfundisi. Hayibo abafazi banendawo sebadlula kanjalo abasabengeleni yazi kuba vele sambamba inkunzi bezofunda ukuhlonipha and futhi bebefunda nokubingelela lo and futhi bafa imali sayidinga ngempela but yazi bafa awumancane lesafaze singabingelela isiqhamukayo hayibo Ya sanibona ngenzani? Kumele wenze njalo kwasekuqaleni nje umtshele baba and futhi kumele ahlawule Wo imali ngibambeni lapho ke yenini musanungidakelwa ningathi ngiyakhohlwa futhi sinina nankweleka amamdlehlisa umoya amamdlethe ngehlisa umoya ngithe mangidlula la nginakela indaba zami ningabona ngcosi ningikwaxe manje senze ngicela singehlisa umoya ikuphi okungcono ukuthi ngidlule la nganibingeleli kunokuthi ngidlule ngikhoze yonke le drama leni hayibo mamdlethe azi bekungcono ukuthi udlule nje ungasibingeleli tani ngilalelani imali yami ngiyayifuna ilanga namhlanje lingakapheli in fact nje ngo6 ngiyayifuna imali yami habe cha nangumuntu ozodlala ingane bo ngiboza ngijwayela kabi yabona nje bafo bethu umuntu wethu ngapha ufuna u500 ngapha nangu mamdlethe futhi ngapha Umuntu semasimbeni umuntu senyakanyakeni bafo yabona nje Hawe mfana usuze wabuya la kuyelo page yakho Ingqondo nzani? Ingqondo sokunuka. Kahleni bo. Nangu baba. yona mfana yona mfana awukwazi phela ukusuka la usuka khona uzoba ngumsindi kwami la awukwazi uzonginisela izwi phela Ukahle baba. Nangu baba. Ukahle sister. Zolungisa izwe la. uzolungisa izwe yimina yini yimina izwe Kahle. Ingane yakho lo ifiti ihlungu zonke insuku la. Ishaya ingane yakamazeka. Yavuvuka lo mzimba wonke. Ivuvuka lo mzimba wonke manje namazeka iqhuma izilonda. Ngithatha isifikele mina la ngifundisa isifundo lengane yakho. Kufike kwalwa ingane eyodwa yavuvukala bese wena wathwala lesiguqa sakho sekhanda weza la kwami ufuna ukuthi wena uzolwa nami hayi singalwa phela mfundisi Lalela Ncebo. Noma ngithi ngiyizele ngomthandazo. Sizoyixoxa kahle. Kodwa ke mafuna ukuthi ngoba nosoyibeka isidoda. Singafika la. Kade vele ngangidinga. Kade ngikufuna wona solo konqala lapha. Mamdlethe. Wena uzofunda ungiqonda namhlanje. Wena yima Phishi. Unimathaka. Mbuthum. Ningi imizi edinga. Wozafana kunento kumele ilungise Ubiza bana. Uyalwela kanti. kodwa kumele Ubiza bana. Uyalwela kanti izimo. Uzakhala manje. Nide Yabona. Amatimoni.
Mphinde. Zakhala-ke manje. Uyaphapha wena mfundisi. Uyogcina uhamba ungena indaba ongahlangene nazo. Yini yona le? Ha, buya sikhishikhishi. Umthakathi usefukile